I know, can. Please come here. Please come here. We need to talk with you. Please come closer. Come closer. Please, please come closer. God, will you please help us, please? Wait, I need to talk with you. We are not fighting. Yeah. No problem. How's it? I'm okay. Okay. Will you please open the gates? We need to talk with you. You know this guy. Yeah, I know this guy. Okay. We need to talk. Will you please open the gates? Please open the gates for you. Let us open the gates, please. Don't waste our time, Baba. Please open the gates. Oh, man, when you think I don't understand English. Yeah? See, Baba, I don't speak poor English. I speak proper English. Open the gates, Baba. I know stress. Vuli gates. Una ukubamba lo vele. Oh, lalela, susa lelo kwayi lo. Sikhuluma ngokwayi. Okay, wamthayisela imoto. Bafu yena lo. Yeah, impela. Okay, uyazi ukuthi khona into wrong oyenzile kubafu. Yeah, no, I know I'm owing him some money. You know. Okay, you know that. Okay, then ukhokha nini? I told him no. I'm still trying to. From when? From February. February. Imali imoto ithenge nini? November last year. Manje iphi inyanga lesikuyona? May. What you understand? I'm trying to hlanganisa. Uhlanganisa ini bafu? Uhlanganisa ini bafu? You can see I still got the car parked. Iyo Yaris le. Ngicela singele lapha. You please let us in. Ngoba phela uthi thina sikhuluma poor English. Baba, ahlahleki la sidlala angihleki. I'm not laughing. You can see. Look at me in my eyes, okay? I'm not laughing, okay? Ngimfakile nto, ngimfakile ilaphela, Indaba uyehlisa moya, faka ilaphela la sikhuluma into eqondile. Bafo, imoto yakho le. Yaris. December nje wonke mina mhlawumbe sewuka-3 noma uka-4 mfuthe amaphoyisa ngale moto le. Ngakutshela nawe lokho. And futhi bafo khona ngakutshelanga kona. Lo mjida sengikuzwela indaba yakho ukuthi lethe imoto kahle zitshontshiwe. Uyitshontshela abafana basendwede. Nginamanga bese. Usebenza abafana basendwede wona batshontshe imoto wena masiphendule imoto. Wena umdidiyela ukuphendula imoto. Wena kunabafana batshontshe imoto wena ngoba umpethe ukuphendula imoto uphendule imoto wena. No manje ke me I'm not going to say all that in there. Uzokusho because do you know umkhonasi? Uyamazi umkhonasi? I know. Okay, kumina ngeke usho. And I'm trying to save you njoba ngilana. This guy ungicelela ukuthi please ngicela ungisiza mfethu. Kunomuntu odlala ngami. Ongidayisela imoto because of this and this. If ebefuna ngempela ukukushisisa, ebezobiza umkhwanasi and eseqalile seba nenkinga yamaphoyisa. Do you know the man called umkhwanasi? I know. Okay, ufuna kwenzeke njani njengoba uthi hayi awufuna ukushisisa abantu because ekugcineni kuzokwenzeka into esingayazi hleze sibone indabeni ukuthi abantu abayizigebengu bagcina bebanjwa. Le ndaba sengayiposta le ndaba le. Khona ama comment abhaliwe lapho kuthiwa naye lo mjida wayenza yona angenze yona mina akaqali ngami. Okay, so sibadingi. Why are you selling cars owazi kahle ukuthi zisuke itshontsheni? Asidani kodwa njengamanje yiphi indlela esizokwenza ukuthi kwenze ukukhokhela imoto le ngoba mfethu I told this man give me 2 weeks 3 weeks I'll get you. Even nango February ukuthi 2 weeks. Ngifisa ungitshela indaba lo 2 weeks. Nango February ukuthi indaba lo 2 weeks. Ubusilima lo. Makanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Kanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Please guys, we are not fighting please. Okay, mfethu ngikhuluma nawe. Kanga ungitshela indaba lo 2 weeks. Ngicela wenze ubulungiswa la. Sukela November 2 weeks. Daughter, you mustn't push me like that. Ngeke njani? Ngifuna imali yami phela. Ufuna imali. Ngijwayela kabo. Ngifuna imali yami. Ngifuna angikwazi. Nawungazi mina. Uzokwazi uzomazi ke manje. Baba ngifuna imali yami. Ngicela wenze plan mfethu. Iphi indlela yenza isikhathi siyahamba. All right, okay. You know what? I think mfonela uncle wami ke mfethu. Mfethu ngifuna manje mina. Siyacela nalo uncle wakho engeze ngokusibampela. Ngicela no uncle wakho. Ngicela simlinde khuluma no uncle wakho. Relax mfethu. Ngicela simlinde khuluma no uncle wakho. Fanele lo uncle wakho phela. Mfethu. Sorry neighbor, sorry. We are not fighting. Silungisa isizwe la umzansi reality. Hey, you know what, uncle, I need your help, man. Khuluma no uncle wakho. Why? Hey, wafuna isango phela. Hey. Yabona baba. Baba sela. Nani ndiya. What's that? You bastard. You don't take shit, man. I don't play games, okay? Come here. Faka phakathi la. Hey, move your dog.